umuntu oba nemizwa yomuntu obulili bakhe kusuke kukhona la edalweni zakubo ezivuke ngaye kodwa ziwubulili yangizwa ngithini yes balokhu ekusuke sekulawula ama hormones akhe mede sathi oba sikubingelele umhlonisha sikwamukele ohlelweni baba ukwema siyabela kakhulu nodadewethu kakhulu namhlanje kwiNtokozo FM 101.2 FM umsakazo uhlonipha kakhulu lapha kwelakithi eMlazi naseThekwini maphethelo wonke eMlazi namaphethelo wonke neThekwini lonke dokotela ngesonto edlulile dokotela sasinkankanya isonto edlulile noma ngaleya sibheka yona ke indaba yesiko usiko kanjalo ke nokuthandana nobulilo ofana nobakho kwase kuba khona ke uhlangothi olusalayo lwabo abazalwane ukuthi ke ngabe ngasohlangothini labo bona khamba nje navele ngikudedele dokotela windlalela ake ngibonge nje kumvangeli uphakathwayo uGumede uyeyeye badla umuntu ke bemncenge ngendaba bemyanga ngendaba ngibonga futhi nesibindi sakhe ngoba na last week owayevumile wakhwitha sekusonday wakhwitha yabo wabaleka ke yabona ke yena ukhomisa kuba iqhawe lokumaza ukumela ubizo likaNkuluNkulu phambi kwakhe ukuze akhulume ngokudingwa uNkuluNkulu ngokobuKristu mina ngikhuluma ngokudingwa yithongo ngokumsamo ngoba konke kuqhamuka kuNkulunkulu sesiyandlala ke manje masikhuluma ngabantu abathandana nobulili obufanayo njoba ngangakuchaza nangesonto ledlule ukuthi ukuthandana nobulili obufanayo kudeep yes makwenzeka kujulile ngendlela ekujule ngayo ukuthi ngiphatheka kabi ngoba uzibokho imali akekho wethembisile ukuthi yes kubalekile kodwa lokho ukuthi awuzwa ngithini sonke kubalekile ukuthi lezi zinto ziyahlanjululwa uyangizwa ngithini isidalwa mase singena umuntu makubhekakala ukuthi kubonakala kuse-early ukuthi engathi la kunesidalwa la esifuna ukuhlanjululwa siyahlanjululwa one uyahlambulula ngokwenkolo kodwa inkolo ke lesebenzisa amanzi yes uyakuhlambulula futhi ngamakhambi lawa omndawe uyangizwa ngithini kukhona umuntu ngizokwenza umzekelo khona insizwa eyayihlala lapha e101 ngeke ngiseshe sibongo 2008 yes angimena ngangisene office commercial set lapha e16 floor yafika yazongicela ukuthi lento eyiyona ithanda but yenzeka akukho nengakwenza ukuzibuyela ibe indoda yangizwa ngithini ngikhumbula esinake umvangeli uGumede sibe nake udokotela Mnyade ake size kuwe mfowethu umvangeli udokotela uselibekile uhlangothi kuyenzeka uthola ukuthi indlela yabantu abathandana nobulili obufana nobaba enye yayo ingiye ukuthi mhlawumbe usuke ngenwa abantu abadala umuntu idalwa zakhe mhlambe ke zalobo bunye obulili ugcine sekuthinteka nama-hormones gcina ke sekuphuma ngendlela ke abeka ngakhona udokotela asibonga kakhulu baba umsakazi wami oqala nje fayisi ibheke lento yobulili obubodwa ukuthi ichaza ukuthini number 1 because njengoba udokotela echaza ukuthi omunye uyawongenwe abantu abadala uma engenwa yilo moya yes vele thina sikhule kuthiwa uma umuntu enedlozi noma nabantu abadala kuyekuthiwa wayethiwa mhlawumbe mewesilisa kuthiwa ungenwe ugogo yabo ukusho ngamagama ugqoke umuntu wesimame so ukhumbuleke nje ukuthi ugqoka lo muntu sokugqoka umoya okay so nje ugqoke lo moya ke umoya unama senses unemizwa una yonke vele nje ugqoka lo moya uzo affect umzimba lo nama hormones akho ngoba sowugqoke yona wonke lo mphela lo moya umuntu umoya ophilayo so nje uthatha lo moya ugqoka vele uzokwenzisa ngendlela yalomuntu owuye yalomuntu owuye so ilento ke inkinga lapho iqala lapho inkinga ukuthi ke ugqoke lo moya ngoba uthi ungeniwe ngoba ngendlela ngendlela ahlala ngayo
uzadlalisa kwakhe umuntu osimami. Okay. Noma sebongelo thokoza gogo kusho indodini thokoza gogo. Ngoba uyangithi ngizongithini ungenwe lo moya vele. Yeah. So lo moya ke vele ke uzoyintshontsha indalo kaNkuluNkulu lo moya. Bese kwenzeka lendlela yalo moya lo ufisa ngawo ukwenze ngako lo muntu osuke umembethe. Ubese kwenzeka ngendlela la khona ke kusuke sekufanele ekufezakalise konke ke okwalomoya kusho ukuthi nangasohlangothini lwakho mvangeli kungenzeka kuba abathandana nobulili ofana nobabo basuke bengeniwe mhlawumbe umoya othize laba abanye ke abangasibona izangoba sobengelo lo moya nabo bangena umoya yabo nje iBhayibheli umufuna incwadi yamaHubo chapter 24 iyachaza ukuthi ngomthetho umuntu mayesifazana mekhulelwe iBhayibheli specify ukuthi ingane efana ikhulekelwe isaseswini ngoba amademoni ayakwazi ukushintsha imvelo phakathi esibelethweni bese thu abanye uthi kade vele umuntu osifazane wangempela umuntu osilisa wangempela wangenwa umoya washintsha omunye unengane omunye unengane ashintshe afile omunye umoya la kuye uyena kodwa afile omunye umoya yebo ngithe umuntu lo ugqoka umoya athe uyena kodwa ashintshwe umoya wakhe ube yilo omunye umuntu umuzwa sethi senginemizwa yabesifazana kodwa ngiyindoda senginemizwa yamadoda yabesifazana kodwa ngibe ngiyindoda senginemizwa yamadoda komuntu osifazane lo muntu ke imimoya ithola ithuba ngoba lo muntu ayikho into abecashe kuyo ingakho kubalekile ukuthi ube nayo indawo ocasha kuyo so uthe ufika umoya wafika lo muntu ayedwa wangena overpower wamehlula Rasike mlalela siphinde ke siqinisekise ukuthi uSibo Khumalo okuyena osishoshovu sabalwela abathandana nobulili obufana nobabo uye opropose ukuthi size sibe nohlangothi lwamaKristu kwavunyelwana ngako konke sekuzothi manje sesithi siyamthola ocingweni asisamthola bezofika yena siqu sakhe asamthola ocingweni okwenza ukuthi kube ukuthi isihloko sethu esinaso namhlanje sihlongozwe kahle olwela amalungelo abantu abathandana nobulili obufana nobabo futhi nabo bebumelelekile ngoba bebuyingxenye yalo uhlelo kuze kube nje sekushaya isikhashana sokuba siqala uhlelo la singasamtholi khona ocingweni lakhe ukuze ezokwazi ukuthi akwazi ukuzibhekelelela mhlambe dokotela sibheke ukuthi njengesazi samasiko konke okuhlangene nesintu uma sibheka umuntu othandana nobulili obufana nobakhe namasiko kuficana kephi uyabona umvangeli uGumethu sechazele uyabona umoya ongena ingane ibunjwa iwona moya osekuumoya oqhamuke ngesizathu sikaSimakade uyangezwa yes kodwa lo ovuka kumuntu esemazinyo nje u32 sekumoya amademon lo funa sikucacise lokho ukuthi nje ba owamademon lo ngoba asekho isidalwa esingavuka kumuntu esedlule entweni ezithize uyangizwa ngithini bese simshintsha simenze ukuthi abe ngaphansi kobulili angebona ukuthi kufanele ngabe ukubona uyangizwa ngizwakala kahle ingane ikhula kanjalo esasiyesikweni ke manje ingakho ngithe kuyawashwa thina ngesiko lesintu khona lento ekuthiwa igobongo okay igobongo luwasha lento ekuthiwa imimoya ancestors omuntu asuke embethe hayi ukuthi usuke wethwasa mhlambe noba uzoba inyanga noba uzwayeni isiwasha lengelosi ebekwe ngokwesibongo sakini yangena kuwe bese kuwashwa imisebenzi yayo eyayingayiqedanga uyangizwa ukuze ungagcini ube isisulu sokuthi wena uthi udaliwe uSimakade egcineni ungabisakwazi ukuphila yakhe impilo 100% usuvinjwa imisebenzi womoya mhlambe owahluleka wadingiswa uyangizwa ngithini ngesikhathi udingiswa usuvuka ngawe yilezo ingakho engekho umuntu ongenalo lento ekuthiwa igobongo lakhe okungasho ukuthi lo muntu uyethwasa uyangizwa ngithini kubalekile lokhu ukuthi sicacise ngoba mawukhuluma ngosiko ukhuluma ngempilo yesidalwa saSimakade kodwa kumuntu onsundu
ngoba phela isiko esikhuluma ngale lethu right bese kuthi ekugcineni ukuthi ngci yila ke ngithe ngibonga umvangeli ingane iyakhulekelwa ngokobuKristu yes but ingane futhi iyaphahlelwa ngokukamoya weyidalwa ngokosiko ingane iyakhulekelwa iphinde futhi ingane iyaphahlelwa andukube ibe khona khumbula ke imizuzu ye12 ishale ke ihora le-10 kulona ke uhlelo la sinomvangeli uGumede sinaye ke udokotela mvangeli asibhekeke ukuthi sekwenzekileke konke emabandleni uma bekhona abathandana nobulili obufana nobabo ngokukholwa basuke ivangeli isuke lishumayela nalo libathinta njengomntwana kaNkulunkulu mntaka koyama ngicela ukuthi sikhuluma lohlelo umuntu omlaleli ekhaya osizwayo nosibukayo angacasuki yes ngoba into yokuqala ukuze usizakale kule nto akufuna udinwe kufanele sikhulume iqiniso la ngokwebandla ngokwevangeli ngokaNkulunkulu asikuvume ake ngithi phese mina ngikuvume ngoba ngikwazi ukukhuluma abanye abantu ngoba amanye amacawe ayakuvumela yes siyamdinga lo muntu onalobulili esontweni siyamdinga kodwa asudinga umoya anawo siyamdinga yena kodwa sinenkinga yomoya so thina kufanele basefike ebandleni sidile lalo moya singamisi babili noma uthi une gift enjani sithi akacula akhonza ibandla enalo moya ngoba lo moya uzowutshala nakwabanye abasawika abakhona la kufuna njengebandla singakuvumeli into mntaka koyama enqatsho uNkulunkulu kufanele nginqabe nami evunywa uNkulunkulu ufuna ngevume lethi iBhayibheli okuboshwe emhlabeni kuboshwe ezulwini into okukhulu ezulwini kukhulu emhlabeni ngamagama uma uNkulunkulu ala engawadingi engabathanda bobulilo bodwa angikwazi ukubavumela nami mina ngiyamthanda umuntu onjalo kodwa angikuthanda umoya wakhe uyamkhumbula uJesu esemkhunjini wathi mawuvuka umoya emkhunjini iBhayibheli uJesu wavukelele wakhuza umoya wathi akakhuzanga amanzi ngoba amanzi uyawadinga ngoba ukuze umkhumbi uhambe kodwa wala nomoya ngoba umoya ophazamisa uhambo so nomuntu ke lo onalomoya siyamdinga kodwa sikhuza umoya lo nawo khuzwa umoya dokotela asiphinde ke sibheke ukuthi nangokwesintu ke uma kungukuthi kusemndenini kusekhaya umbuzo ngawubuza nakuyena uSibo ekhona ukuthi kuye kube khona inkosana kube khona inkosazana kube khona umafungwase uma kungukuthi uphila impilo yokuthandana nobulili obufana nobakhe mhlambe ke uyena ekumele abe semagunyeni okuphatha impepho kuya ekumiswe kanjani uyabona masikhuluma ngomoya umoya njengoba umfundisi echaza lo muntu uyadingeka wena hlambulula umoya njengoba sithe ngaphambi ukuthi sendabeni ukuthi mina yafika enye insizwa ngayilungisela namanje nomuzi yakhile emgababa utshelwa yimi mayiqhamuka isabonga ngoba singadila nomoya owayihlasele ihlupheka ngawo ingathandi uyangizwa ngithini ihlupheka ngawo ingakho nomfundisi ngizomvumela umvangeli ukuthi cha kudilwa nomoya kodwa umuntu uyadingeka sesiyesikweni ke manje nangi lo muntu unomoya lo omenzisa izinto ezodala thina sibomndeni simcwasa uyangizwa ngithini akufuneki ukwenza lokho kodwa thina njengomndeni asidile nalomoya nawo sibheke ukuthi siblesidalwa lesi ekufuna ukuthi egcineni sigudluzwe kuye uyangizwa ngithini ukuze sale abe original bese eqhubeka abe yileader yomsamo wala ekhaya Right ke sikhathi emzuzu yeshumi nesithupha shale ke ihora leshumi nomuva siphuthume siye kuwe emvangeli uthinta indaba yokuthi ke ebandleni impela kusuke kudingakala kodwa ukuthi umoya enisuke nithi anudingi okanye umoya enisuke nifuna ukulungisa ube ngalendlela enikholelwa ukuthi kumele ube ngakhona uma bekhona ebandleni abazizwani sebenayo ke ucwaseka noma ke bazizwe bengebona abantu abakulungela ukuba sesontweni bese beya ngokwevisi ukuthi uNkulunkulu uthi vumelana abantwana beze kini wangakuhlukanisa ubulili bayabuza ucwaseka ngoba
bayabuza ucwasa ngoba ibona abazizwayo becwaseka ngoba ndimo ubancisha lento abasebeyifuna ngoba bafuna bona ukuthi baqhubeke babe zisebenzi zikaNkuluNkulu benjalo benalo moya kanti mina fanele uqala badeliverishe uqala kulomoya before basetshenziswe ingakho sebeze baqala amabandla abo ngoba babeleka ukuthi abayifili bamukelekile ngala ngoba ngeke phela sigcobe uanonto noma uconcentrate unalo moya ngoba phela usugqokile lo moya thina fanele sina lo moya qala osokuyo so asikwazi ukusebenzisa ngomthe akumele basetshenziswe bena ngoba phela isifo lesi so asikwazi ukusebenzisa abantu abanesifo fanele siqale silungise isimo sabo qala sisilungise isimo sabo bese ke sibanikele ngoba sizoba neqala phambi kaNkuluNkulu ukuthi umuntu aze afa umuntu enjengashintshile ingakho umuntu akuyama ubona ukuthi kosi isikhathi ubona umoya ngempela lo umuntu ufuna ukuthi ngimbize ngento angasiyona ngiyeke mina le ngiyibonayo and ukhumbula lo moya kahle kahle unegama lawo lo moya ilamagama ababezwa ngawo ngoba ngeke ukuthi usibongile nje uvusi bese ungenwe lo moya bese ushintsha igama ingakho ngitshela lo moya umuntu ushintshwa negama ungabe saba igama lakho senima lamagama anibizwana ngabo so ebandleni ke asikwazi ukwamukela abantu abanjalo sithi abasebenzi ngiyaphinda futhi siyabathanda siyabadinga kodwa sikwazi qhubeka nabo benomoya fanele sibadeliverishe kulomoya ubhele bani nje lo sebenza la ekhaya umbuzo mntaka wami uyakutshela kunomfana mina engamshumayeza eMvumbulu College ngaleminyaka emuva ekudayana lo mfana wayena moya umuntu osilisa eluka ikhanda efaka ama extension eza inzipho efaka amanegel enza yonke into ngashumayela mina epheke ekitchen ngashumayela mina wabanjwa amandla yena esekitchen weza ehole sethwelwe maqede vuka ucela imagi yamnikeza uthi uyabonga usekhathelwe yilo moya usekhathele ilempilo ephila wahamba emhlabeni njengoba ngoba nawo nje wahamba emhlabeni esewumzalwane engasenawo lo moya ugogo wakhe mangifika wathi awu ngiyabonga Gumede kade ngangizwa ngawe ngiyabonga mntala mongizila ingane yami ngangihlale njalo ngithi ngicela umakoti kanti angazi umakoti uyena so ngikhuluma mina ngento engiyazi ukuthi lo moya phela ngeke ushintshe uma uzazi ukuthi right mina nje kwema ngeke ngishintshe kusasa ngithi sengifanele ngibe enye into uma ngabe ngangisazi ukuthi ngiright so washintsha ngoba uyayibona ukuthi akekho right phela unembeza uthi kweyama uyamtshela umuntu akho into oyona ukho right yingakho abanye bedideka ethi omunye eindoda kodwa futhi umuntu osilisa angithi uyibona iplug le kagesi ifike ibe nezimbobo ezintathu bese ba nezimbobo emi kodwa in the same kwikhanda elilodwa kunabantu abanjalo ke besifazane besilisa abe yona umuntu osilisa abe umuntu wesifazane yes ingakho ke obuka ke ngoba ngisetoilet emakuyiwa khona mabili ama sign there is a male and a female yini ngabe khona lesithathu uma ngempela kuyinto edalwe uNkulunkulu sibone sibongiseni wakaKhumalo ke uyena kweshoshove silona malungelo abantu abaphila ke impilo yokuthandana nobaba ngaphinde ngiyaqinisekisa lokhu nguye okwasuggesta ukuthi ke sibe naso lesi sicawu simlande ophuma ohlangothini lamaKristu siphinde futhi sibe naye ke udokotela umnyadi ngenzela ukuthi ukhona lapho ngasekhaya kungabe ngazi ukuthi mhlambe ke inhlaka azimelelekile wabakhona kwisicawu sokuqala wathi asiphelile ufisa kube khona amaKristu ezoveza uhlangothi lawo nangempela udokotela benaye uSibu balwenza uhlelo lokuthi ke uhlelo luqhubeke namhlanje uma sesiza kongena emoyeni asisakwazi ukuthi simthole emoyeni okwenza ke ukuthi ngicacise ukuthi cha inhlaka zonke zimelelekile ikona ke ukuthi uSibu uye wasuggesta uye ongabange esafika dokotela asikhuphuke nake indaba yokuthi mhlawumbe uhlangothi ke lwesintu nobuKristu lona ke luhlangana kanjani uhlangothi lesintu nobuKristu ubuKristu ubufike kithi sikhona kwantu uyangizwa namasiko akhona kwantu ngokokulidwa usimakade umvelinqanga so ke makufika ubuKristu masikhumbula kahle umuntu wadedela ubuKristu kwaZulu okay umpande isilo sesithathu mawusuka elembeni wadedela kushunyayezwe ngoba abamhlophe base befuna kubekwe phansi imkhonto ngoba
babefuna ukungena kalula bakwazi ukudliswa uyangezwa yes sasithi khona kwantu ekugcineni ke kuthema ngena ucetshwayo ashaya phansi ngonyawo wathi no ngeke kwazi yila ke uma qhamsela khanyile azaphuna kwakhona impilo ngoba wayinamandla eshumeza abantu kubuKristu asisho ukuthi isiko nobuKristu kuyaxabana cha kuphela kuyinkolo uyangezwa kodwa kuya nokuthi ke eyobuKristu noba eyesintu yini that's why mina ngingakuvumeli ezikoleni ukuthi ezikoleni kube neassembly ezoba nomthandazo ngoba izingane ezifunda la ziphuma emakhaya ahlukene uyangizwa kahle mayiphuma emakhaya ahlukene zine emakhaya anezinkolo ezehlukene futhi lengane la esikoleni uma kuzothandazwa ngeSnazaretha la esikoleni leyo ubuKristu seliphuliwe ilungelo layo ngokwasekhaya ngithi ingakho umthandazo ufuna wenziwe uthisha ingane ifike ifundiswe bese yaphuma eattend inkolo yakubo engeke iaffect psychological ngoba izibonisa kwi-blackmail ngoba ilesikole ekuthandazwa mhlambe ngomNazaretha mhlambe kuthandazwa ngempepho mhlambe kuthandazwa ngobuKristu uyayizwa into eshoyo kubaluleke kakhulu ukuthi masibuyisa la ekudunweni zibuye ngendlela efanele ngoba umuntu mina obulili obufanayo kithi bakhona ngakusho futhi nalesonto ledlule bakhona ekhaya so ke bakhona futhi asibacwasa abanye abawobaba sibabiza ngobaba ngoba baba yayizwa into leshoyo kodwa umuntu kuye nokuthi yena ke kuloko komoya obudimoni asuke nawo uyathanda yena ukuhlala nawo aphile impilo yobudimoni noma ufuna ukuthi kukhulekele ubudimoni abesethatha lo 50% wakhe adalelwe wona uSomandla uDakawuphila mvangeli mhlawumbe uhlangothini lwenu abazalwane ilumbana kanjani eyobuKristu nosiko because kwezinye izikhathi uyawuthole ukuthi ngikhuluma nomvangeli uGumede ngekhathi ekhula wenzelwe imbeleko mhlawumbe nengane yakhe wayenzelwe imbeleko ngekhathi engakayamukela insindiso mesamukela insindiso konke kube ukuthi ke akusenze kulumbana kanjani la eKristweni phela inkolo enye leyo inkolo lezo ezombili ezihlukene enemthetho nemimbuso yakhona nangendlela eoperate ngayo ubuntu nje njengoba ngumZulu ubuntu bemvelo yakithi umuntu omnyama kuyaziwa ukuthi ekhaya kwenziwa kanje kodwa once ngakhetha leyo buKristu kaMkhulu uJesu sengena ke manje kwenye indawo komunye umbuso onama demands akhona nemthetho othi ungena unakho ngasazokwenza nakho sizokwenza lento ifana nomuntu othwasile ukuthi uma esethwasile uyashintsha ngendlela esimazi ngayo nangendlela agqoka ngayo nangendlela sazoba yiyona ngoba usengene kwelinye office so ke uma sesingene ebuKristweni kunezinye izinto zobuntu esingasahlanganyeli nazo thina njengamaKristu although sabantu kodwa sesiyasihlukanisa neminye imikhuba yakhona kodwa ngiyaqhubeka ngibe umuntu wakaZulu onegama lesibongo onomndeni wesintu kodwa osezihlanganisile nezinye izinto zemikhuba yakhona esintwini sawo umndeni ngoba khona izinto engayizona isintu eziyimikhuba emndenini yethu so ke seyaphambana kwezinye izinto ke mase ngamekela uJesu ngiyafika la uJesu uthi u1 no2 awusenziwe kade uvunywa ngalezizulu esitwini mase ngifika ngalazo ethiwa cha lokhu nalokhu akusahlangani ke so yilapho ke seqala khona ke sekuba khona ngathi manje kuba khona indawo yathi ingxabana yikho kuphela nje ukuthi sekungene kwenye ioffice elingasayidingi lezi zinto ukuze amandla lento engiyithathile ngikwazi ukwabona akuyona nimimoya ngithi ngekhathi sikhuluma ngabathandana nobulili obufana nobabo sibeke kwayimoya kusuke ngeyona nimimoya eningenile eniqhilanisa naloko sukukwazi no singena umoya ke thina imimoya bona imoya thina umoya kimi thina singena umoya ke thina kaNkulunkulu sesingena umoya kaNkulunkulu bona ke umoya wabantu lo ngenile angiwazi umoya wanike losuba ngenileke kodwa nje bese shilo lokuzane udokotela ukuthi cha uthi umoya amademoni iyona ngempela because ngeke ucasuke ngempela ngento eyiyona yabona
ngeke futhi uze ube nenkinga yokuthi ufuna mina ukuthi ngikubone ukuthi awunanga kweyama uMr kweyama bese ufuna kusasa ngithi usisi kweyama ngangikwenza lokho uNkulunkulu angifake kwamehle ngokubona kuyikho nokuyikho ngoba phela kushintsha nje bangishilo kushintsha umoya wena kwi-ID yakho usawuyena uMr kodwa wena ngokuzikhohlisa ngoba phela lento yokugena ubungcengeli ila ingqondweni lento oyikhohlisa ngayo ukuthi uyiyona awuyona usikhohlise wena ukuthi uyile yonto kodwa uyazazi kahle makuthiwa kufuna lo Mr usaphile ngakubo ingakho nje makuthiwa manje male and female cela bahlukaniswe awuyibona uyalapha la uphile ngakhona so ke ingakho ngisho thina sinomoya kaNkulunkulu silalela umoya asilaleli imimoya silalela umoya Alright ke ngenxa ke isikhathi sethu ke sizoyiguqisa ingosi yethu kodwa ke ngabe asibenze ubulungiswa dokotela uma singakunikezela ithuba because dedala ukuthi ngithi ngikunikezela ithuba ukuthi uSibo uye owayindlala kuhlangothi lokuthi kudingeka nabo abamaKristu babe khona emlaleleke lapho ngasekhaya ke uyakwazi ukuya kuyona iBMK Audio Production uzoyifica ku YouTube uzoyifica la khona kukhona uDokotela Mnyadi kukhona uSibo namanje njengoba kukhona umvangeli uGumede kukhona uDokotela uMnyadi sizoyifaka ku YouTube BMK Audio Production ngiyaqinisekisa ukuthi ke uzokwazi ukuthi uthole khona ukuthi akungoba mhlawumbe hleze kunohlangothi olungamelelekile lumelelekile uhlangothi sithe sesizongena uSibo wangabe esakwazi ukuthi atholakala akangenze nje akanginike uphakathayo i-challenge ngiyacabanga ukuthi lokho esikwenzayo ukufundisa isizwe okokuqala 2 ngelinye ilanga phakathwayo sokwenza calling kuwena okay and sibuye sikasobheka lento yensindiso nesiko yangizongithe because lento le ine confusion in between kwaba kumuntu ongenayo understanding yangithola ngithini so ke ngicabanga ukuthi kusuka namhlanje babu yami sizokwazi ukusebenza no Mr Gumede yayizwa ndikeshayo ngoba akancethezi into nayiyona kodwa thina sikufuna kunye njenganami ingancethezi kwengekona yabona kodwa okudingeka kunye ukuthi le clash le singayiqeda kanjani ukuthi kusetshenziswa yes uSiboke Khumalo nobe ngathola ukuthi ubecindezela ohlabe yakhe akaphikisa uginqe yakhe inkomo engaplanelwanga so ke angifuni ukuthi ngithini ngoba sakusetha naye kuleli yasonto kwakufanele kube last week washo last week bekune commitment so ke sakuphushela ngomhla ka9 wathembisa yena uThekona angifuni ukuthi abantu abama-lesbian noba abama-gay bese kube ngasuthi besigiya ngethambo labo yangizwa umsakazi intokozo awukho ngoba sinabo abalaleli abama-gay yabona futhi sinabalaleli aba ne-impact enkulu kwintokozo abama-lesbian yabona into ngisho so ke zonke lezo zinto we are not here to destroy ijourney yomuntu but sifuna indlela yokuthi ithongo lithini uSomandla uthini finish and plan. Siyabonga kakhulu umhlonishwa emvangeli Gumede impela ke kuyathembisa umlaleli ukuthi soke siphinde sibe naye ukuzobheka nje sesibheka ke isiko usiko umkhuba kanjalo ukuhlangene nabo kubuKristu ngoba kwezinye izikhathi emvangeli uyayuthi ukhona ulalele uzolalela intshumayelo ebandleni uzwe kukhona oshumayela ngendlela yokuthi wonke umuntu ungukaNkulunkulu uyisidalwa sikaNkulunkulu okusho ukuthi wonke umuntu usuke evumelekile ebandleni uthi uyakwelinye ibandla uzwe mawungena la ukuthi impela intshumayelo yakhona cha impela iyayihlukanisa ibeka ngokwemimoya ngokwegaba zomoya ongcwele nemimoya ekhona mfethu sisiyabonga kakhulu esathemba sophinde sibe nawo ngesinye isikhathi babu kuyama sibonga kakhulu but siyacela ngisasho namanje bengadinwa abantu yebo kodwa ngisifisa basizakale ngoba lokhu esibacela kona kubaleke kakhulu andike uzokusilela kakhulu ukuthi basondele enkonzweni njengoba ngikhola nje basondele abantu nocela umthandazo
ngoba phela nje bangishithi isifo lesi asondele anje ngoba ngempela umunye uzothola ukuthi ngempela akasafuni akafenze njani manje uyasaba ukusondela isontweni uqala siyabagxeka asibagxeki nalokuthi phela ngeke siyeke ukushumayela kweyama uma ongcwele ethela namhlanje ngikhuluma ngalento ngoba nakho kukhona wena sefanele ngishintshe umyalezo manje ngithi ngigugusa wena cha wena ufike kabi kuqondene nalolu hlelo uNkulunkulu ehlelile ake ngibheke ke nangumlaleli ngena kulamanenjana ke ngizwe ukuthi ke ngabe yena uthini. Mr. Kweyama asibonge kakhulu silalela uhlelo lwakho lumnandi kakhulu sibonge kubona zobabili ubaba uMyati engimhlonipha kakhulu iyagalela leyo nsizwa naye ubaba Gumede siyamamukela siyabonga ohlelweni sibonga nje ukuthi bobabili bakhuluma iqiniso yabona nje kwelekelela kulento esho baba uGumede ayichazayo weMjabulelo mawuzolalela umculi owacompose icule lithi ngemimoya bese thi wayaphuma umoya ongcwele thina amaKristu silalela umoya kaNkuluNkulu ingakho imimoya singahambisani nayo asigxeki kodwa asihambisani nayo mawusumKristu ungena umoya kaNkuluNkulu wobuKristu ukhethe inkosi uJesu njengomsindisi bese kuthi ke imimoya ayingeni ke kuthina asibe sayilandela yonke lezi inkolelo nezinto ezingewona amasiko ezimkhuba esibukayo asibe sayilandela ke thina Mjabulelwa kuba njalo nje mfowethu akukho kunye babugumede siyabonga baba uMyati siyabonga kakhulu dokotela hayi nobabili nilwenze kahle uhlelo siyabonga. Right ke babugomede asikudedele mfowethu sibonga ukuthi ke sisazophinde sikwazi ke ukuthi sibe nawo ngesinye isikhathi baba Kweyama asibonga kakhulu abalaleli bonke nje beNtokozo FM bale siyacela ukuthi nisondele ngikhona mawufuna umthandazo futhi ngikhona mawungidinga la ungidinga khona ngiyatholakala. Siyabonga kakhulu. Right ke isikhathi sami ke masi kanje siyangivumela ukuthi ngihambe ngikubona osomabhizinisi sisadedela yena ke ubaba Gumede sibonga kakhulu.